kukhona udaba lapha ku Facebook esake salibhala esasiluthunyelelwe ngenye insizwa. Isihloko sithi usizi lwensizwa yasenkandla efuna ukukhipha uhlanga lokuqonywa. Ngizocela ukuyifunda le ndaba. Ngizocela nje ukuyifunda. Ngizobe sengiyigoqa ekugcineni. Mawulibhala mawulifunda lo liyadaba noma ulisesha ku Facebook page yethu usizi lwensizwa yasenkandla efuna ukukhipha uhlanga lokuqonywa. Ithi lensizwa ngifuna ukukhuluma nangalento yokucupha umfazi, lento yokucupha umuntu wesifazane. Ithi lensizwa ngizoyifunda kuqala. Ithi lensizwa unjani Bhutumezi, ngicela ukuzifihla igama. Kodwa indawo engisuka kuyona isenkandla kwaNontshiza isigodi. Ithi kushuthi la Bhutu MC ngonyaka ka2009 ngangifunda eMthiyaqo High School. Kushuthi ke MC esikoleni sasikhompyutha ngokuqonywa. Uthi nje sasiqonywa negenge siqonywa izintombi sasikuleyo competition. Wonke umntana odlula kuyona sonke sasinjalo esikoleni. Ithi ngeke ngiqamba manga ngithi ngangingaqonywa cha. Ngangizibamba izingane kodwa kukhona lezi ezinhle kakhulu ezayingehlula. Ithi ngabe sengiya kwenye inyanga ngapha ngakithi esigodini sasensuze ngithi ngiyofuna umuthi wokuqonywa ngoba inhloso yami ngangifuna ukushaya kwasana esikoleni. Ithi inyanga le yangitshela ukuthi inganginika ibhodlela lesiqabo yase ithi kodwa liyaphupha. Into engcono okumele ngiyenze ukuthi ngishaya uhlanga ngoba lona aliphuphi uzufe nalo. Ithi lensizwa nami ngenxa yobungane ngavuma. Wanginika umuthi wokuphalaza nokugquma lo baba nokunye okwakuyisitaptapu. Wathi after 3 days if sengiphalazile ngagquma angothola umuntu ozongicaba ngalomuthi oyisitaptapu emashiyeni. Nangempela ngibe sengicela omunye umzala wami ukuthi engicabe. Ithi ke kwaphela isonto ngicabile. Uthe esikoleni kunamantombazane ayengawa kwakhuzwayo isibongo kwakungamawele. Ayaziwa kahle nje ukuthi awaqomi inhlobo. Ngabe sengithatha ushansi ngesheliwe lelodwa lavele langiqoma kalula nje. Kwazama isikole sonke ukuthi le ngane ngiqome kanjani. Lapho ayikho ithi ke lensizwa MC lapho ke ayikho intombi ebingehlula ngoba ngisho ngisedrobheni enkandla if seziphume zonke izingane esikoleni zize enkandla zizogibela amakhuphuni uthi zazi ngiqoma senginedumela nje lokuthi angisibheke isiketi. Uthi kushuthi ke lolu hlanga engalufaka kimi angisalifuni manje ngoba anginayo ingane. Wonke umuntu engimithisayo siyaphuma isisu. Mhlawumbe ingane zami esezaphuma zifikile ku20. Uthi manje ngisola lona uhlanga lokuthi ilona elenza ngingathola abantwana. Kuyimanje ngihlala eClermont around Pinetown nginezitha eziningi. Amajita asola ukuthi ngidla intombi zawo. Empilweni yami ngikho happy MC. Sengifisa nje umuntu ozongisiza engikhiphe lento ekimi mfowethu ngoba ngiyaqonywa each and every day. Angisakwazi ukulala ngedwa ngoba intombi enginazo more than 10 futhi zinhle ezisebenzayo futhi. Uthi kukhona ngisho sugar mama khona lapho. So njengoba ngibhala nje MC ngicela ungitholele usizo. Sengifuna ukuba nomuntu oyedwa engizophilisana naye ngithola abantwana ngoba ngiyasebenza ngishodi ngalutho but sengikhathele ilempilo ngoba ezinye intombi ziyangishela nje zize ngizihambela. Ziyangishela nje ngihambela. Angisathandi. Ithi ke ngiyaxolisa ukuba mude. Lapha ngakithi kunobhuti wami mina ubhuti wethu nje emndenini. Akasekho kodwa emhlabeni. Angizomusho ngegama but ubhuti wethu wayiqonywa kakhulu. Amaduku aba u32 kuyena. 32 lokhu uqonywa ngeziduku nje. Aba u32 mawuswaba lonke. Waye nohlanga. Phambilini ke yayenziwa lento yohlanga. So utheme sehambile lo bhuti
ingane yakhe yaqonywa ngendlela esingayazi, kwathi noma isiku iyake iqonywe esibhedlela ivele iqonywe yinesi elimelaphayo, ukukhuluma ngomuntu elimphipha yinesi evele lishele limqome. Ngikhuluma ngomuntu esasithi masisemcimbini afika aphuza dakwa ahlanze, abuthathwe akhishwe phandle, aklinwe izintombi lezi, abuye endlela afika ashela intombi enhle kakhulu ivele imqome. So sagcina sithola ukuthi nayo lo mfo waye ubaba wakhe wayemshaya uhlanga. Uyabona lento yokushaya uhlanga iyafana ngqona lento yokucupha umuntu wesifazane. Khona lento yokucupha umfazi ukuthi baye walala nenye indoda bese well ke abanye ngizothi mangikhuluma lento bese bedayi lezi ke mfana sezingaphezulu kwakho ngoba uganiwe, awazi lutho ngokucushwa komfazi. But mina sengimdala ngokwanele ukuthi ngabe sengiganiwe, kunenqoba yengane engaphansi kwami bese iganiwe. Lento yokucupha umfazi kunendaba eziningi esesiyitholile. Uthola ukuthi usuvelelwe ibhadi waboshwa or wavele wafa, ugada umfazi wakho na 30 years mhlawumbe unengane yodwa or 28 years mhlawumbe unengane yodwa, usushonile ke nawusekho. Ngake ngalibhala udaba lenye inkosazana Showe eyayicushwe yisoka layo. Ngake ngalibhala lelo daba. It's very painful for umuntu ocushiwe, ngoba isikhathi esiningi umuntu ocushiwe ayikhiphe kulento, uzuyikhiphe ngoba usuyikhipha kulo muntu wayefakile ngebhadi, uthola lo muntu wayefakile wayena akasekho or akaziwa, ngoba phela imvamisa kulento yokucuphana kusuke kuyindoda esuke ihambe ngasese yawulanda umuthi yabuya yawufaka kulo wesifazane ebese ozolala nomuntu wesifazane bayagaxela. Kuhle khona uma ningezukufa ningezukuboshwa, indoda ingezukufa ingezukuboshwa nizoze niguge, but uzokwazi ngani ukuthi sizoze siguge nalo muntu asizokufa? Ngoba phela umuthi noma ungamcupha umuntu awukho umuntu okuvimba umuntu ukuthi afe. Mawusufile uthi lengane yabantu ayisale yenzeni, angiyiphasisi le inama side effect amaningi. Niyamuzwa lo muntu ekade ngikhuluma ngaye la, uthi ingane akanazo kodwa ayikho intombi angalali nayo, ingane akanazo. Kufana nale genge ngaye ngakhuluma kakhulu, nale genge yayishaya induku ngakithi. Khona insizwe zayishaya induku zingashayeki, zisebenzisa le mithi yezilwane zonke. Mawuthi uyalandela inazi ingane, azitholi nje ingane. So imithi kiba njalo isikhathi esiningi, le mithi eyenza ama miracles, le mithi eyenza ukuthi into ethile ingenzeki. Uyabona muzoqonywa kukhona into efika ivimbe empilweni yakho, imithi eminye imithi khona into efika ivimbe empilweni, ngesikhathi izokwenza lokho wena okufunayo izovala okunye futhi okuseceleni. So in short asiqapheleni into esisebenzisela imithi. Mina kumuntu angisawusebenzisi, mina angisawusebenzisa umuthi ngenxa ukuthi ezinye zezinto ezenziwe umuthi empilweni yomuntu azikho right, futhi sisuke singa abanye bethu basuke bengatsheniwe ukuthi lezi zinto njengoba usebenzisa lo muthi nje kuzokwenzeka ukuthi njalo ngoba usebenza izinyanga zekutsheni. Kade kwasa ngiyikhuluma lento ukuthi inyanga mawufika enyangeni uthi uzofuna umuntu ukuthi wekwenza 1 no 2 no 3 no 4 izokunikeza inyanga, kodwa futhi ngeke ikutshene lo muthi njalo uzobulala nezingane zakho la igcekeni, lo muthi njalo uzobuwenza ukuthi la igcekeni, ayikutshene inyanga. Asiqaphe thina esithanda imithi kakhulu, asiqaphele lokho. Thank you.